Awuvumelekile ukuba la. Awuvumelekelanga ukuba lana. We baba. We baba. Lisangiphethe ikhanda. Ngizizwa ngathi ngingaphalaza. Hayi ngeke. Jikela ngale. Jikela ngale uyophalaza ngale. Yebo, baba. Ngaze ngiphuphe intombazane inginkinga, igqoke into ezimnyama lapha ekhaya ezansi. Man. Yiphupho leli noma into edenzeka ngempela? Iphupho. Hayi, insambatheka-ke leyo. Yazi bengingathi yenzeka. Njengoba ngibona nje ngisheshe ngavuka bengathi yangempela. Hayi no uyakhula, mhlawumbe kululeka amathambo, sisho kanjalo. Ngoba phela yini engingayenza-ke manje? Ngisho kanjalo. Ayikho into enjalo. Ngoba plus ngiyokushiya khona-ke enzansi-ke into ezothiwani-ke. Hayi suka. Ayikho le nto. Wena into ongayenza njengamanje ngicela uyophalaza. Ngithe ufuna ukuphalaza, hamba uyophalaza ubukhiye la mase sihamba ngiyokushiya enzansi. Please. Anginayo imali. Hayi siyobonda kuye kuphi ngaphezulu. Ukhona nowasibona ngalolu suku ngoba ngithi sasisobabili naye sivele simqumbe phansi. Likhona itshwele lesikhukhukazi lusula ngomqakazi. Ayilokhu kwami. Ay. Hello. Hayi ngeke. Yabona inganyala umbhemu ngathi izoba isibhobo. Kunekhanda plan ukuthi ngihlehlise fast. Eh, buka-ke mntanami, wena ngisacela uye lapha kumncane wakho uNtwembi. Eh, mina ngisazongena la ngizothatha imali yelente, ngizokufica khona. Eyi mama, bengicabanga la, le mali kade sithothela ngayo ukudla kanjani ukuthi ugebele ngayo uhambe kini? Angiboni kuwumqondo o-right loyo. Indaba yona le mali le othi angigoduke ngayo ungathengi ngayo ukudla. Bese mina eyami imali izohlangana ngendlela. Wena lento yakho yokugoloza ngiqeda amandla mina cause uyazi ukuthi thina imali siyaphuza ukuba nayo imali, siyaphuza ukuyithola. Kodwa hhayi uma usho njalo-ke ayikho inkinga. Oh. Sanibona le ndlini. Yebo. Eyi akakahlangani. Umnumzane. Umnumzane. Yini wena ungithithise kwamashonisa? Eh? Ngoba phela wonke umuntu lapha esitendeni sekangikhokhelile imali yami. Wena uhlulwa yini ke? Eh bengisahlanganisa lana imali yokudla but eyerent yona ngisazobuye ngiyihlanganise mase ngiyakunika-ke. Umnumzane. Yini ekususe kini? Ngoba phela wena kini ngineshob uhleli kahle. Eh? Usuka kini uzongihlupha lapha. Eh? Ufuna ukuzosokolela la endlini yami manje. Eyi kuye kwenzeke ukuthi suka le emakhaya sofuna imisebenzi lana ebese gcina ngingasahambanga ngendlela kade sihlele ngazo. Gcina sekwenzeka kanje. Okay, it's fine. Kulungile. Esesithi ngiya-understand ukuthi usuke kini uthi uzozama amatoho la sekuyabheda warawara noma ungigoqagoqa. Loya muntu wesifazane, Uthini ngaye? Uthi naye akezolamba la njenganawe. Eyi. Eyi. Cela lezo bandla singayingeni cause iy'ndaba zami naye lezo. Mina nawe hlanganiswe imali. Yabo. Manje mase ungena ey'ndabeni zami ah. No. No, uqinisile yazi. Kahle hle mina nawe sihlanganiswe imali. So iphi imali yami? Okwamanje imali anginayo but ngisazobhaquza mase imali ngiyakunikeza. Umnumzane. Ngifuna imali yami. Yazi futhi ngalibe ngifuna nemali yami. Nina ngiyanikhipha. Yeah, nina ngiyanikhipha la. Ngizofaka umuntu ozokwazi ukukhokha irent. Ngoba kusho ukuthi wena it's obvious uyahluleka. Ngithi Yeah. Ngiyaphuma mina. Ngiyaphuma. I am not trying to seduce you. When I dance, they call me Macarena, and the boys they say que soy buena. They all want me, they can't have me, so they all come and dance beside me. Move with me, chant with me, and if you're good, I'll take you home with me. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Now don't you worry about my boyfriend. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Hey! Uzindodakazi. Ah. Namanje lo mdasi wakho, ha lo mdasi wakho lona. Wabona lo mdasi wakho lona ndodakazi, ungenza inhliziyo igene sibili. Hey, madoda. Hayi. Ah. Awu. Ah. Nidume ngani le phezulu noyihlo? Ayikho into etheni. Bengilele emnyango. Uzothengisa ngo? Bengilele emnyango. Oh. Ah be. Vele kuseni belingekho ilanga. Yabo uzogula kodwa ulayelani umnyango? Bekuthi angiphalaze ngiphethwe isisu. Oh. Awu mntanami. Se angazi uzowathola lo malahle lawo. Kodwa into ongasuyenza ukubasa la uma wafuna lo malahle washoyo. Eh? Uthini kanti wena? Ngithe bekuthi angiphalaze. Hayi, sengikuzwa kahle ke manje. Ngiyakuzwa. Uphi yena uyihlo wafika wedwa? 12,000 imali yerent. Akuyihlo uyakhula uyihlo. Angashiya imali la kimi ahambe yena ahambe ofune lenke. Wazibane lenke uyihlo. Yazi uyihlo uyakhula. Baba mncane Ntombi. Chaza ukuthini ukuphupha isipoki? Angeke lokho ke angikwazi mina. Oh imani hey hey. Ngibiza ubani? Baba mncane Ntombi. Nginguntengu. Untengu wawusho emva kwami. Ntengu. Tengu. Ehhe lalela ke. Nangelinye ilanga ke uma ukuthi ufuna ungibiza igama ungibize igama ungasafaka uba mncane. Angisaqonda ukuthi ngikuphi nguba mncane noma nguntengu. Khetha ke. Ngokubizwa ngomtengulu. Ngumtengulu. Okay. Lungile. Oh ilokuzana le. Impahla lezi la kulelawu lelobuwula lekulona la mungivakashele. Ngiyifake la ngaphakathi. Sizokwabafanyana nje bangithuthisa. Usuzomuva nawe ungena phakathi uma kuthi ufikile uzolala uzohamba ngakusasa. Angizile ukuzohlala. Uzoyenzani pho wena la? Ngoba phela wena uvakashi nje. Xobo. Kuthiwa babami uzongigada. Ngikuluse futhi. Awena uyahlupha wena. Ah, kanti lento yenu iqala namhlanje. Okay. Okay. Okay, asenze kanjena. Oh, okwamanje angivele ngikwenzele noma u2 slice wesinkwa, yabo? Wenze noma u2 slice wesinkwa, udle mntanami. Ungamatasa ngento omatasa ngayo ukini la. Ay babo. Yazi wena unobizo. Ubizo lwami. Ungakwazi ukusiza abantu. Ngathi sengiqala ngala nje ukusiza umuntu. Angijwayelene namuntu mina. Yazi wena ungakwazi ukusiza ngisho umuntu ngathiwa uzoba sengozini yemoto. Mangase nje mina ngikuthathe ngikubeke lapho. Hayi kulungile. Mawusho wena nginankinga. Bangasuvumele nje ngingene kuwe ngibe ingxenye yempilo yakho. Kulungile. Hawu babubu. Khuluma nobani lapho? Hayi baba uncane ngikhuluma nefoni. Ah, emafonini. Kulungile into okudla la is right. Right into okudla la. Woza phela ekulethele mina lapho. Woza impela nje ntombi, woza impela nje. Funa ukuthi uma lapha esitolo uhambe othenga le oil lena ukugcoba esinkweni. Ngithini lama? Awukho la endlini ha. Yazi ukuthi ungathola ukuthi baningi abantu abangarentile. Thina sihleli endlini yodaka. Buka laba, bahleli endlini ye-blocks, kodwa sibhizi sibesilwa ngemali yerenti. Uzongiziba ngikhuluma ngedwa nje kanjalo? Yazi la ngiyacabanga. Yini ungayithathi le mali uvele uhambe? Bese ngikhulumile le nto le ukuthi angiye emakhaya. Ngiyashizila mfethu, ngiyashizila futhi uma ungaboni ukuthi ngiyashizila mfethu, ngiyashizila ngala wena ngala irenti ngala yabo, kunami ngisakwazi ukubhalansisa iy'nto zami. Ngiyashizila mfethu, ngiyahlupheka mfethu, ngiyahlupheka. Ngicela mfethu, Kahle cela kahle yini ndaba wena ufuna udefektha yenye indoda? Bangizwa nje. Kodwa bo wena uya emakhaya wena. Ngathi mani mfethu, cela uhambe kini. Hey, ngiguqile nje ngisemsamo ngiyakhuleka. Ngikhuleka kuNkulunkulu wokuqala. Oh, ngiguqile nje ngisemsamo ngiyakhuleka. Ngikhuleka kuNkulunkulu awokuqala. Esikoleni nje wakubiza indoda. Ubatshele kusalayo noma ngayindoda. Kusala ngisawuye umuntu wesimame. Ngizosuke ngikwenze nje ukunikahlela njengoba mncane bamncane bengeve kahlelana. Akho akusukahleke manje. Nasikere sakho ngena la ngaphakathi ulungise uniform kusile kusasa. Ena wathi uyindoda manje. Eh? Athi aqamba igama elisha lethi ngulube. Eh? Awungitshela. Indaba esikoleni besifundisa ngamalungelo namasiko nje ngesikhathi esisodwa. Wena nje ngokubona kwakho ungafunda amalungelo namasiko. Mina ngokubona kwami nje mina insisi nje simane sivele sigxile kwamalungelo. Ngawo amalungelo ngingakwazi ngigcine sengithi nginelungelo lokuthi ngazi isiko lami, kodwa ngeke ngize ngikwazi ukuthi nginesiko lami lokuthi ngazi amalungelo. What if ufunde ngamalungelo kanti amasiko akho ubonisa into e-wrong? Hayibo. Phela lapho ke shuthi kuzobe sekuhlangene ukugula noma siyamporoma. Oh, shuthi mina mporomane. Hayibo, ingacathi ngikhathi wena gqigqinqayo. Yazi nje kule nsuku nginokuboniswa nje intombazane eyisipoki. Yebo mngani sozobusangoma. Hhayi mngani angidlali. Kusuke kukuboniswa hhayi ngoba kusuke kuyibhubhu. Yazi le nto iyangixaka and futhi iyangihlukumeza. NeBhayibheli liyasho ukuthi uma ungathandaza uzolandela imimoya emibi. Kumele uma ukuthandaza nawe. EBhayibhelini bonke labantu abalapha basaphila. Indaba ungibuza lokho? Phela ngenzela ukukhuleka umuntu ozongisiza ngempela. Yabo? Kumele sihambe sisontweni siyothandaza. Mhlawumbe yonke le mali elandelayo izophela. Wena nje konke kuseBhayibhelini ufunda okuvuna wena. Esontweni uya njalo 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 bese ekugcineni kuzojaja thina. Hey. Number one, which depression. Owokuqala, awumazi umama wakho. Okwesibili, uhlala nobaba abayi-two. Bageza ngentela ezingakanani, balwa zingakanani. Maqeda uzontshona nalokho. Futhi bye bye. Wena Tasha. Usuwenza le nto ekade ngikutshela ngithe ngisabisa. What girl? Girlie. Yebo. Ah, usondela kancane. Awuzongibona ubhuti lo ngihlala lapha endlini. Angeke ngimbonanga kodwa ubaba umxoshile. Hawu. Awusho uma ngase mhlawumbe ngigqekeze le ndlini ubaba wakho angaba nenkinga kwaphela iy'mpahla zami la aziphelele. Eyi, angazi. Ake sehle siyobuza ubaba omncane ukuthi uzogqekezana. Yena uzovuma ukuthi ngingene ngaphakathi. Angimazi. Oh, hayi. Kulungile-ke ngiyabonga. Sure. Hawu, cela ungilinde phela sihambisane. Khanyisela zonke izizwe zabamnyama. Oh, ndlela elimhlophe. Sawubona. Hey Nkosi Yebo. Ngihamba ngifuna ukhiwa la kade sihlala khona lo muntu ade ngihlela naye. Angazi noma ngingawuthola yini la. Ah. Kuya lapho phezulu ukuntibana. Manje ngeke ngikwazi ukuthi mhlampe ngihambe nengane ifike igqekeze lapha endlini. Hayi. Iqekezwa lapha phezulu. Kuney'mpahla zami ey'salile. Injalo ayenziwe. Ah. Yini wena uma ngabe kukuthi ene uyakhishwa umfowazana lapha. Wena ungatholakali. Ngoba phela kumele niphume nonke mkanye. Boni manje lenifeni zofuna into zokugqekeza manje. Mina bengisaye ngasesitolo. Kukhona into ade ngiyifuna nje bengisengilambe kakhulu. Okay. Hayi ngeke. Ukhishiwe lo mfowazana lapha ukhiya awukho. Ukhiya awukho. Vele uhambe wena uye ekhaya wena kwamanje. Yabo? Uhamba ekhaya ubuye usukahle uzolandela ukuzana nempahla ezisalile. Eyi, inkinga into eyenzakalile la imali akade nginikeze yona. Besike sakhuluma ngokuthi kuzothengwa ukudla. Kwangabe kusenzeka-ke, kwangabe kusenzeka kanjalo ngathenga okuya ngasethunjini ngoba besengilambe kakhulu. Ayisekho imali esengisele nayo njengamanje. Nanokuthi-ke kukude la ngihlala khona, ngisuka le ku-Ashdown. Hawu, mntangaka. Hey. Udinga indiza uqobo phela wena. Hayi ngeke ntombazana, ayikho into engikusiza ngayo dadewethu. Ngabe nginamanga. Oh, hayi. Lungile. Kodwa futhi uyazi wena phela sesingakuchitha ngendlela esikuchitha ngayo, kodwa uma ngithanda ukukhumbula kahle, uwumuntu osizo kakhulu lakithi. Ngigxeka ubafo mina ngayo yonke lento le. Yabona? Ubafo wuye umuntu kombe nina isikhathi esinganani nihlala khona besitendeni? Iphelile iminyaka ewu-4 mengingaphazami. Yes. 4. Iminyaka eminti. Behlala lapha phezulu ubaba wakho ngenxa yababa wakho. Ubaba. Benihlala lapha phezulu ngenxa yokuthi phela niyarenta, usuyabona ukuthi manje anisarenti, usethi phumani. Kahle hle lesa stende lesa ntombazane, istende sami lesiya. Ubafo ngithe konke okuyimali lapha okuphuma lapha akakuthathe. Mina vele ngizobamba lezi zomhlala phansi. Into ongase mhlambe wena uyenzeke manje ukungigadela elilodwa lama room lapha. Leli room ade uhlala kulona, uvele uhlale kulona wena kodwa ungakhokhi. Ngathi angizwa kahle. Hayi, kunjalo impela. Kunjalo impela. Lezi futhi ezinye izindlu wena uzongiqoqela imali yazo ungilethele. Vele wena uvamise ukungisiza la, ngeke ngikwazi ube ngiqolana nemimango njalo ngisho usukhona. Uyithathe leya mali leya uyilethe ngala kimi. Futhi uzohola imali engangeyegumbi elilodwa lapha. Oyedwa nje lapha irent uzobe ikhokha kuwena. Ngiyajabula ukuze lawo magama owakhuphayo njengamanje. Ngingakujabulela futhi lokho. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ngaso sonke isikhathi ngiletha ngosuku olufanele imali njenganenjwayelo. Ha? Oh, ngiyabonga kakhulu, mkhulu uJehova. Ngiyabonga Simakade. Ngiyabonga kakhulu. Hayi kulungile. Uhamba nini? Kusasa. Oh kusasa. Awu kade ukhona mntanami namhlanje sengisizwa uwena. Nalesikhwama lesi. Angangimuza ukusinda nje umuntu omdala lesikhwama ukhona. Sathe lesikhwama lesihamba usibeke uzolala la egumbini lakhe. Unegumbi nalala kulona lamezwe ngilalisa ahlala la uhlala phezulu nobaba wakhe. Uzongisiza ngaloko ningenela ngaphakathi. Vele nje ningenela ngaphakathi ushiye into zakho ukhululeke. Ubuthongo ngoba namhlanje uzobuthi quthu la. Lapha phezulu uzophindela khona ekuseni. Oh, ngiyabonga. Ngibonga kakhulu. Sishona ngalapha. Hey. Hayi kulungile. Ngiyabonga. Ha. Touchdown. Awugibela indiza uqobo phela. Hawu. Kuyeke lokho asikhotheni umfanyana uphindela phela ngoba phela njalo nje. Aha.